owayengumongameli wezwe umnumzane uJacob Zuma usamile ekuthenini ngeke ayivotele i-ANC. Ubekhuluma lezi ndaba lezi Mzo Lifestyle le Everelem kwesa Dr. Khehlelezi Zizwele. Angifuni nje siento sibiza igama lomuntu. Umuntu akayibhedela oyibhedelayo. Asingabhedi thina. Yeah. Singabhedi thina. Ngeke uma esekhulumele lo muntu bhekana naye ke ngaleso sikhathi. Sizwana. Jabula nje ukuthi kube khona ngizobingelela mina kuphela. Ngisanibonani niyaphila. Awu maniphila kuhle. Hey. Sokusele inyanga ezimbalwa ukuthi kuyokhethwe. Ngitheke uma ngikhuluma ngitshenizwe ngathi le ANC ephethwe uRamaphosa akuyona le ngiyaziyo. Akuyona. Umsebenzi wethu ukuresquisha i-ANC ngamanye amagama ukuyikhipha odakeni la ifakwe khona engisoyikhipha bayathanda abathanda. I-ANC ayi-ownwa abantu. I-ANC eyabantu base-South Africa bonke. Kufanele ukuthi uma ku-ANC uzizwe umnandi, uzizwe unelungelo lokukhuluma nothi lokuvinjwa, uzizwe unelungelo lokukhethwa, uzizwe unelungelo lokusiza abantu bakithi. Siyezwana. Sizokhuluma-ke ngoba sinenyanga eyicishe zeqe ku-5. Uma kufuneka sitshenane sotshenana. Uma besibuza ukuthi sinoneni sobatshena ukuthi noneni. Asisazi. Ngiyabacela nje laba abathi bazipolitiki. Ngibayikhuluma politiki bayeke ukuthuka. Bayeke ukwenza yonke into ephuma eceleni. Ngoba uma sekuthiwa asitshenane kuyoba buhlungu kakhulu. Ngoba khona sibaziyo. Khona imkhove siyaziyo nontokoloza. Ngoba sibona intoba. Bangakhulumi-ke bathule bathi zip. Zip. Bala nomlomo. Bakwethu, jabula kakhulu kwami angikakhulumi manje. Ngibikile ukuthi asize ukuyivotela i-ANC kaRamaphosa. Sofutela umkhonto wesizwe. uRamaphosa. Siyakhumbula. Reporting live. Njengombutho wesizwe ezisabelayo. Siyakhumbula. Sakuhlaba ubuyele ebantwini abaningazi bawo. Sathi ibhange lezwe alibe ibhange liphethwe yithi la eSouth Africa. Mamala. Sasho nokuningi. Abaholi bethu abazange benze neyodwa esathatha isinqumo ngayo. Singama-delegate e-ANC. Basidelela. Hayi wena. Nabona-ke zonke lezi zinto sizochaza uma sesithi yini le ebangela ukuthi sithathe izinqumo ukuthi ngeke siyivotele i-ANC kaRamaphosa. So bese sichaza somchaza naye ngoba umongameli we-ANC ukuthi usuka ungene uye ngempela yini. So sesichaza nje ukuthi yini le esithi noma kwi-ANC enjengami ngiyithandayo. Yebo baba. Uma sisemkhontweni sisesekhaya. Amen. Sisekhaya. Silungisa ikhaya. Yebo batshele incamala. Yebo. Ukusikhipha siyamkhipha ke sombamba simlahlele kude. Yebo. Kodwa sichaza suka nokuhlala.
Tenda mwebuza. Come on. Umshini wam,